Kulabo fakazi kukhona nothisha kaJocelyn uEdna Mart. Uthi umama wakhe wake wagonyuluka kuye wamtshela ukuthi indodakazi yakhe ithathwe ngowesilisa waseNigeria kanti ihambe ngomkhumbi olibangise emazweni asentshonalanga yeAfrika. Die inligting wat sy van die Nigeriese man ontvang het, the information that she received from this Nigerian male, dat haar kind op 'n boot is, that the child was on a boat binne in 'n container, inside the container, en dat hulle op pad is na Wes-Afrika. and that they were on their way to West Africa. Uthi wambuza ukuthi ngabe usewazisile yini amaphoyisa ngalolu daba wathi chabo uyesaba. Omunye ufakazi uthi ngesikhathi bethungatha lengane uKelly wayezikhiphile esespe nalapho afike angena khona kuFacebook ekhulumisana nomholi wePatriotic Alliance uGayton McKenzie. Uthi wambuza ukuthi kungani engazihluphi ngokucinga ingane. uKelly wathi abayeke ukucinga badedele amaphoyisa. Julle moet ophou soek vir my kind. You must stop searching for my child. Julle moet ophou soek vir my kind. You must stop searching for my child. Die polisie moet hulle werk doen. Police must do their work. Uqhube wathi ngesikhathi beyithungatha lengane umama wayo wayejabule ethi isimenze usaziwayo. Icala lizoqhubeka kusasa.